abantu abasuka ku ANC abajoyina Mkhonto Wesizwe beza nomkhuhlane wenkohlakalo. Ingakho nje ngathi ake singakhethi manje ngoba abanye hayi ukuthi bezela ukuthi Mkhonto uzosiza sebefuna ukuba babe phambili kwi list abasekhethwayo. No kaphelani khona manje labo bantu sebesiqalile ngamanga sebesiqalile manje laba bangale kwa ANC ngoba bajwayela ukunika abantu imali sebebenikeza imali ukuthi lapho ngaphakathi bamba la ngokwenkusilala ukuthi bathini kuyenzeka already ngiyabazi bacabanga ukuthi angibazi ngazi kahle angimfuni umuntu ocorrupt la so ngixoshe ekseni ukuza ukuthi izwe lethu linje ingoba abantu banikwa imali abayinikwayo laba babanikayo bayithathe kubelungu abalungu abafuna ubasala isicindezelo. Ngifuna niyazi lento oyithandela ikhundla abakwethu ayenyangena ayolashwa kuphela uthando lwekhundla uze simthathe nje ngokumethemba. So ngixosha ngempela noma ngabe kuthi ukhishwe 100% vote uma eganga siyamkhipha ne100% yakhe and imithetho sizoyiqinisa hayi sidlali soqina imithetho kwa wonke umuntu. Ngisho amaphoyisa akho amaphoyisa azohamba nje icrime ayipheli icrime kodwa amaphoyisa agcwele ehlayenyuka abantu bayabulawa yonke into izoqina ezweni lethu. Ngifuna uma singena la sazi ukuthi thina singenela ukuzocleana ukuzowasha le country ingabi lento eyona ibe lento esifunayo.